Kuzofanele ngingene othandweni ngiphethe imali ngoba liyabiza uthando kulezi insuku lidinga imali. Uyakhumbula sisakhula sasinesihlahla kanjani? Sinokucosha ngemali, ulala uthukuthele, uvuka usukhohliwe, manje sesibadala, sesihambe silala, sithi siyathandana, sibe sidlala macashelana ngemizwa, sikhohlisana ngamagama. Mina ngiyakhumbula ngisakhula, ngijaha ukukhula, hayi, ukukhula ngathi kuyangihlula. Sesikhulile manje, sesizigebengu ezincane, sesinokwazi ukukhohlisana nje siphike. Sesizigebengu ezincane, sesinokwazi ukukhohlakala nje siphike. Useyabekezela nje ngoba inhloso yakho ukulala nawe, uthanda into angavika ngayo, ujabulisa ukubona unqunu lona mntakwethu akanalo uthando uphiwe ukubekezela. Ixesha lidliwe izingxaki zempilo kuyangithokozisa ukunibona nisaphila abantu abami. Sekuyihora lesiganyezi nokuyilapho-ke iziganyezi zikazimula khona. Uzwide sonkondlo, omankondlo-nkondlo, iy'nkondlo mase sibhala zona zankondlozi. Bajobe emabhodini. Ubuhle bakho bungihehe ngale komfula, isimilo sakho singihehe ngale kwentaba. Ngilanje ngeqimfula ngagudla izitaba ngiqambola, ngifuna ukubona lobuhlo obubatshazwa imicabango yami ngawo ngikubona. Kumakhala ekhukhwini, umakhala esifubeni uyangibelesela, ulokhu egxuma njengeselesele, nomvelo ntombi yakashangase. Ubuhle bakho bungenze ngagquma ngaphalaza, kancinda ngakhafula ngathumela izizwe ngentelezi. Qoma ntombi ngiyafa isithukuthezi, hayi ngoba ngifa isithukuthezi, nginezinhloso ezinhle ngothando lwethu. Vuma phela nkosazana, mina nawe sakhe isitezi. Vuma phela nkosazana, mina nawe sakhe isitezi. Sekuyihora leziganyezi nokuyilapho-ke iziganyezi zikhazimula khona. Uzwide sonkondlo, omankondlo-nkondlo, izikondlo masizibhala zona zenkondlozi.